Genesis chapter 37 verse 4 kuya ku verse 11 no verse 18 no verse 20 egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uMsindisi wethu. Kufundeka kanjena ke noma isihloko sakhona sithi amaphupho kaJosefa. Indaba yethu sizoyipha indikimba yokuthi isu likaNkulunkulu enhluphekweni yakho. God's plan in your suffering. Isu likaNkulunkulu enhluphekweni yakho ngoba uma uzobheka eBhayibhelini ubheke abantwana bakaNkulunkulu labo abakhethiweyo nalabo abakhethwe ngendlela ehlukile kunabanye abakhethiwe, ngoba nokukhetha kukaNkulunkulu ukhetha ngendlela eyahlukile kunabanye abantu. Laba abakhethiwe kakhulu abakhethwe ngendlela eyahlukile ukuthi uNkulunkulu abasebenzise ngendlela eyahlukile, njalo uzothola ukuthi ezwini likaNkulunkulu bazohlangana nenhlupheko. Abanye babo bahlangana nazo lezi nhlupheko bezalwa. Kusho khona ukuthi kungenzeka ukuthi sithu Sathane kukhona kubonile nakuqondayo ukuthi laba bantu bazoba isiphazamiso embusweni kaSathane, bazoba isiphazamiso kulomhlaba. Ngakho uSathane njalo uyazama ukuthi aphazamise icebo likaNkulunkulu ngokuthi alwe nomuntu wecebo likaNkulunkulu, ngoba esazi ukuthi uNkulunkulu uhlose okuthize ngaye. Lapha encwadini kaJeremiah 50 uverse 20 uthi uNkulunkulu mayekhuluma ngomntwana wakhe, wena uyizembe lami nezikhali zami zokulwa, athi ngawe ngiyakubhidliza abancane nabakhulu, abesilisa nabesifazane, ihashi nenkweli yalo, inqola nenkweli yalo. Uyabona ke ukuthi uSathane uma ezwa lokho ngumntwana kaNkulunkulu ngeke nje athule ahlale angenzi lutho, ngoba kuyacaca ukuthi uzobhidlizwa yena uqobo lwakhe makuthiwa uNkulunkulu ethi uzobhidliza ihashi nenkweli yalo. Kusho ukuthi lo khwelele ihashi noma umuntu ozobe esetshenziswa uSathane, umuntu ozobe esetshenziswa uSathane, noSathane ekhwelele lehashi, uSathane uzobabhidliza labo. uNkulunkulu uzobabhidliza labo, ngiyaxolisa. Uzobabhidliza, ebabhidliza ngumntwana wakhe amkhethile. So ke yikho kuSathane ezolwa ngalendlela. Uma ke sibheka ke lapha siqale ku verse 4 ku Genesis 37 sifunda kanjena. Abafowabo babona ukuthi uyise umthanda kunabafowabo bonke, khona bamzonda bengena ukukhuluma kuye ngokuthula. uJosefa waphupha iphupho, wabalandisa abafowabo babelokhu bemzonda kakhulu. Wathi kubo, ake nizwe leli phupho engiliphuphileyo. Bekani besibopha izithungu ensimini, naso-ke isithungu sami sivuka sima, nazo-ke izithungu zenu zisiphahla zisikhothamela isithungu sami. Base bethi kuye abafowabo, impela uyakuba inkosi yethu, usibuse na? Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Waphupha nelinye iphupho, wabalandisa lona abafowabo, wathi, bekani ngiphuphe nelinye iphupho. Bekani-ke ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi kwangikhothamela. Wabalandisa uyise nabafowabo. Uyise wamsola wathi kuye, iphupho lini leli oliphuphileyo na? Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikhothame emhlabathini na? Sikhothamele emhlabathini na? Ngiyaxolisa. Abafowabo baba nomhawu ngaye, kepha uyise
wawalonda lawa mazwi. Mhlambe sogcina lapho okwamanje sobe siqhubeke namanye. uJesu Kristu inkosi. Inkosi ibusise ukufunda kwamazwi ayo. Lapha ke esifunde khona sizoke sibheke nje iphuzu lokuqala ukuthi uma uthandwa kukhona abazokuzonda abaseduze nawe. Uma uthandwa uzozondwa futhi uzozondwa yilaba abaseduze nawe. Laba ekumele sengathi bayakuprotecta, bayakuvikela, ibona kanye labo abazokuzonda. Indaba ke iqale ekuthandeni uyise kaJosefa uJakobe, amthande umntwana wakhe aze amenzele ingubo enembala ngembala, ngenxa ukuthi umthole esemdala. Kodwa into emangalisayo lapho ukuthi empeleni uJosefa bekungesiyena omncane kunabo bonke. Omncane kunabo bonke bekunguBenjamin, okwathi lapho ezalwa umama wakhe uRaheli wahamba emhlabeni. Kodwa sithola ukuthandwa uJosefa kungesiyena omdala kunabo bonke, kungesiyena futhi omncane kunabo bonke, kodwa wathandeka. Njengalokho ke nasemakhaya izingane ezincane kaningi ziyathandeka kubazali, kakhulu abazali uma sebezithole sebebadala. Yikho nomkhulu nogogo bethanda kakhulu abazukulu, ngoba sengazi ukuthi mase bebadala abazali izingane ezincane bayazithanda kakhulu. iBhayibheli ke lisitshela ukuthi uma singaphenduki sifane nabantwana ngeke siubone umbuso wezulu, ngoba kusho ukuthi abantwana bayathandeka kuNkulunkulu, bayathandeka nakubantu abadala. Isizathu salokho ngiyasola ukuthi ngenxa ukuthi bayalalela abantwana. Umntwana noma ungamtshela into engekho engamanga, ngoba nakho uyizwa ivela kumzali uyayilalela kunezinto ezivela kwabanye abantwana. Uma bekhuluma bodwa ungabathola bephikisana, kodwa uma sekukhuluma umzali umntwana uyalalela. Bese lokho ke kwenza ukuthi umntwana athandeke kumzali. Kanjalo ke nomntwana kaNkulunkulu olalelayo kumenza ukuthi athandeke kumzali, okungumzali wethu ongubaba wethu osezulwini. Ngakho ke enye izinto ezenza ukuthi umuntu athandeke kubaba osezulwini ukulalela, ngoba into ayinamelayo uNkulunkulu ukulalela kunemhlatshelo. Ungayenza yonke imhlatshelo yakho ngoba nakho unemali, wenze zonke izinto ongazenza, kodwa uma ungamlaleli uNkulunkulu ngeke akwenamele, ngeke akuthande, ngeke akwazi ukuthi akusebenzise. Noma ube seze waqala ukukusebenzisa, uzoyeka ukukusebenzisa uma uhluleka ukumlalela, njengalokho akwenza lokho kuSawule owaba inkosi yokuqala yakwa-Israyeli. Ekungalalelini kwakhe wenza uNkulunkulu ukuthi ahlukane naye, ayeke ukumsebenzisa, adedele imoya emibi evela kuye uNkulunkulu ukuthi imhlasele ize imdukise endleleni kaNkulunkulu. uJosefa ke ekuthandweni kwakhe, laba baseduze naye uma bebona ukuthi uyathandwa bamzonda, abangamthanda, bamzondiswa nje ukuthi uyathandwa. Abamzondeli ukuthi ubenze ini okubi. Yebo, kube nembiko emibi ebebeyenza abafowabo kaJosefa, bese le mbiko emibi uJosefa ayihambise kuyise ukuthi hey, ingane zakwethu zenza ukuthi nokuthi nokuthi. Ngicabanga ukuthi uJosefa wayekwenza ngenxa yobuntwana, ekwenza lokho ukuze izinto zilunge, zingabheki eceleni, kodwa kuhanjwe njengokwemthetho nemiyalo yabazali. Kodwa bona into esithola ukuthi bebemzondela yona akusikho ukuthi bebaceba kubaba wabo, kodwa ukuthi ubethandwa ubaba wabo.
Kwathi ke bemzonda benjalo ke kanti uNkulunkulu uzomambulela ukuthi ikuphi okuzokwenzeka, ukhethe bani kulomndeni, ngoba ukhetha kaNkulunkulu akufani. Bonke ubebakhethile ngoba siyazi ngezizwe eziyishumi zakwa-Israyeli. And uJosefa asikho isizwe esazi sibizwa ngegama lakhe, ngoba kuJosefa kwaphuma izizwe ezimbili kulezizwe eziyishumi zakwa-Israyeli. Ngoba ukukhethwa kwakhe uJosefa bekuhlukile kunokukhethwa kwabafowabo. And umuntu okhethwe ngendlela ehlukile yena uyazondwa, number 1. And uzondwa ngisho nabantu abakhethiwe nabo. Okuwukuthi ungazondwa ngisho nabantu abasebandleni lakho. Ungazondwa ngisho nangumfundisi wakho angakuthandi nje. Ubona ukuthi hey, lo muntu ungazuthi impela akangithandisisi ngabanye abantu. Inkinga ukuthi indlela okhethwe ngayo ayifani nendlela abakhethwe ngayo. Akusho ukuthi bona bakhethiwe. Abafana boJosefa babekhethiwe nabo. Kodwa mawukhethiwe kunendlela ohlushwa ngayo nje ehlukile kunabantu abangakhethiwe ngale ndlela wena okhethwe ngayo. And umuntu ongakhethwanga ngale ndlela wena okhethwe ngayo uzothola ukuthi yena angayenza into errong, kube sengazuthi akundabaza lutho, kube sengazuthi uNkulunkulu akayinaki indaba yakhe ukuthi wenze into embi. uRuben ulale nesancinza sikayise, noma ulale nomama wabafowabo, kodwa sizwa lutho ngesijeziso sakhe Jesu ukuthi wenzeni. Kodwa uJosefa yena asizwa lutho alonile olubi, kodwa simthola ezondwa ngabazali ngabafowabo, bamzondela ukuthi uthandwa ngumzali ngobaba wakhe. Hayi ke kwabe ukuthi ke yonakele indaba. Uma sebaxoxela ngephupho lakhe aliphuphile na 17 years, mhlambe naye wejabula nje ukuthi hey, niyazi ngiphupheni. Ngiphupha kunethungu lana, sinethungu sonke njengoba siwu12 nje. Noma sinezipho sonke, sinezinto zethu esinazo. Kodwa kulezi zinto esinazo kutholakale le enginayo mina, lesami sipho sima. Masima esami sipho noma isithungu ezenu zonke zakhothama kulesi sami. Bavele bayifunda ibhaliwe bakwazi bonke ukulichaza leliphupho ukuthi lichaza ukuthini. Mhlawumbe uJosefa nowayengazi ukuthi lichaza ukuthini iphupho. Bavele baqonda ukuthi hey, kusho ukuthi sokhothama kule ngane. Yabona ke umuntu kusemvelweni ukuthi umuntu nje akafuni ukuphathwa. Umuntu akafuni ukuphathwa, and lento isukela ekuthaneni umuntu uzalelwe esonweni. Lo owafaka isono kumuntu wawa ngoba engafuni ukuphathwa. Yikho isono sokuqala uzosibona enganeni. Umntwana omncane omzele uzomthola ukuthi akafuni ukuphathwa. Ngoba uSathane bengafuni ukuphathwa, wafuna ukuba umphathi ngokwakhe. Lokho ke kwamxabanisa noNkulunkulu. Kodwa futhi ukuwa kaSathane kwenza into ebuhlungu kabi. Kwenza ukuthi ngisho nezingelosi uqobo lwazo zidlule ekulingweni. Ezinye zeingelosi zalingwa zawela esilingweni sikaSathane zalandela uSathane. Ezinye zezingelosi zalwa noSathane, zamnqoba zamahlula waze wachithwa wasuswa ezulwini nengelosi zakhe. Okuwukuthi kunabantu ababili emhlabeni. Kunabantu abalwa noSathane baze bamnqobe. Kube sekuzoba nabantu abasesayidini likaSathane. Yikho silingwa ngabantu namhlanje ngendlela ezahlukahlukene. Ngoba kukhona laba abathatha isayidi likaSathane. Kube sekuba khona mina nawe abalwa noSathane, kumele silwe naye uSathane aze angatholelwa uSathane indawo empilweni zethu. Njengalokho kwenzeke ezulwini, uSathane wagcina engatholelwanga indawo ezulwini, hayi ngoba uNkulunkulu elwe naye, hayi ngoba inkosi uJesu ilwe naye, kodwa ngoba izingelosi
ezingawelanga esandleni sikaSathane, zona uqobo lwazo zalwa naye uSathane nezingelosi zakhe, waze wehlulwa uSathane. Injalo ke impilo yomzalwane, uyolwa noSathane uze umahlule, aze angatholelwa indawo empilweni yakho. Ngoba nabantwana bakwaIsrayeli uma befika eGibhithe, besuka eGibhithe beya eKhenani, uNkulunkulu wayebamisele ukuthi balwe nabantu baseKhenana, babaqede abantu baseKhenana. Abantu baseKhenana bangatholelwa indawo, kodwa behluleka ukuthi balwe nabantwana baseKhenana. Uzoyifunda indaba kuJoshua 23 noJoshua 24, uthola ukuthi ukwehluleka kwabo, ngisho nakuJudges chapter 1 and 2, uzoyithola indaba ukuthi ukwehluleka kwabo ukuthi baqede amaKhenana ngokuphelele, amaKhenana aphenduka ugibe ezimpilweni zabo, ngoba amaKhenana aqhubeka atholelwa indawo phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu. Uma kunezinto ezisatholelwa indawo empilweni yakho ezikaSathane, lezo zinto zizoba ugibe empilweni yakho uyoziyofa, zizohlale zikudalela izinkinga, ubone ungakwazi ukunqoba izinto, ungakwazi ukuthi unqobe ngisho nezifo, ungakwazi ukunqoba ngisho nezilingo, ngoba kunezinto ongazikhiphanga empilweni yakho. uSathane usatholelwe indawo empilweni yakho. Bengisesekele iphuzuke lokuthi umuntu akafuni ukuphathwa, ngoba lo ofa kumuntu esonweni yena uqobo lwakhe wayengafuni ukuphathwa. Ingane uzoyithola ukuthi noma umntwana omncane uzoshaya tantrum azibhuquze phansi, ngoba efuna lento ayithandayo, noma ufuna amaswidi, noma ufuna ukwenzelwa ini. Uma uyibheka lento ayenzayo kahle kahle ufuna ukuphatha kulo muzi. Uyayifikela akazi lutho, into yaziyo nje oqala nje ukuthi uyena ekumele aphathe kuleli khaya, kodwa futhi akakwazi ukuthi kuphathwa kanjani impilo iphathwa, akazi lutho. Into yaziyo nje ukuthi uyena ekumele aphathe. Wonke umuntu okhona la ekhaya kumele ezwe ngalomntwana. Kwaba njalo ke nakubafowabo bakaJosefa, babengafuni ukuphathwa, wesike bezophathwa ingane. Inkinga isekuthaneni, uNkulunkulu akabheki njengomuntu. Akazi ubheka ukuthi wena ngoba umdala, ngoba uyisidlakela, ngoba uhlakaniphe kakhulu uyakwazi ukuphatha bese ethi hayi kungaphatha abantu. No, akakhethi kanjalo, kodwa ukhetha ngokwendlela yakhe nokubheka indlela yakhe. Mhlawumbe omunye ukukhethwe nje ungakazalwa lokuzalwa, kodwa futhi omunye kungenzeka ukuthi ubone indlela aphila ngayo, ngoba siza uNkulunkulu ethi ngoDavide, ngimtholile owenhliziyo yami. Okuwukuthi impilo kaDavide kungenzeka ukuthi iyona eyathinta uNkulunkulu, wabona uNkulunkulu ukuthi nangu umuntu ongakwazi ukuphatha abantu bami. Angazi-ke kuJosefa noma ingoba wayemkhethe kwasekuqaleni, noma kungenxa yempilo yakhe wabona ukuthi lo muntu akayimeli into embi, akahlalisani nento embi. Uma ebona into embi uyayiripota lo muntu, wabona ukuthi angimkhethe ukuthi kube uyena ozophatha laba bantu. And mangabe uNkulunkulu ekukhethile, uzoyenza indlela yokuthi wazi uqonde ukuthi wena indlela okhethwe ngayo yehlukile kunabanye abantu. Enye izinto ozoyibona ezokwenzeka ukuthi uzozondwa. Ngisho noma ngabe kuthiwa awukakazi, uzozondwa nje useyingane, usemncane nje. Uma ngalo ukuthi mina ngivele ngisukelwe nje umuntu kungenze lutho, kungonakele lutho, abanye abantu bayiphilela kahle nje, kanti kwenze njani ngami, bonakele phi ngabo? Kanti hleze uSathane usebenzisa laba bantu ngoba esazi ukuthi wena ukhethiwe ukuthi uzobhidliza umbuso wakhe uSathane. Sebemzondela ke manje ukuthi abafuni ukuphathwa uye. And uNkulunkulu uyayenza indlela ke yokuthi wena okhethiwe uhlangane nalabo abakuzondayo. Noma ngabe ungathanda wena ukuthi ubabalekele, kodwa uzoyithola uhlangana nabo. Uyise wabo useyabathuma, useyamthuma umthuma kubafowabo, njengalokho noJesu wakwenza ngoDavide. Umthuma kubafowabo ukuthi hey hamba ubheka inhlala kahle yabafundi lapha eKulusini.
Ubazi ke abafowabo besendaweni yaseShekemi, kodwa umbethu uyafika khona ufica abekho. Ma bembona ke abafowabo bambone sekude. Bathi hey nanzi inkosi yamaphupho. Ake simbulale sibone ukuthi amaphupho akhe azoba yini. Nanzo ke into efuna uSathane. Ufuna ukukubulala ukuze kungafezeki iphupho lakho. Isihloko sethu sithi isu likaNkulunkulu enhluphekweni yakho. Yabona umntwana kaNkulunkulu ukhethiwe. Izinto zakhe azizuhamba smooth njengezabanye abantu. Uzothola nje ukuthi wena yakhe impilo nje ihlukile kunabanye abantu. Ngiyakhumbula ngisakhula ngaze nga-accepta ukuthi mina kusho ukuthi anginayo inhlanhla. Ngoba ngeke ngibona abanye bathole o100 o10 laphansi, ngithola ukuthi kumina kwenzile. Ngaze ngafunda lapho ukuthi mina ezami izinto zitholakala kanzima, itholakala kalula. Ngaze nga-accepta ngaphakathi ukuthi angeke ngiyiqhathanise nabanye abantu, ngike njalo ngiyohlala ngigrampi nje mina ngingathokozile. Ngoba sengiphawulile, ngizifundele ngokwami ukuthi yami impilo ayifani neyabanye abantu. Uba njalo umuntu okhethiwe. Uma esefika lapha kubona sebemenzela uzungu lokumbulala. Kodwa uNkulunkulu ngeke avume ukuthi ufe. Ngoba wena uphethe isu lakhe. Awuzenzelanga lelisu, awuzikhethanga wena. Umuntu ozikhetha yena uyena ozofa, kodwa okhethwe uNkulunkulu ngeke afe ngisho sebethanda. Ngazi ukuthi uSathane uzazi kanjani imfihlakalo zikaNkulunkulu kwesinye isikhathi. Ngoba noMose mayesefikile ekhethiwe ukuthi uNkulunkulu ngoMose uzokhulula abantu bakhe eGibhithe. Isitha saqonda ngandlela thize sazi ukuthi hey lo muntu ukhethiwe uMose. Into esayenza sabulala abantwana bonke ababe ku-age kaMose. Kodwa uNkulunkulu ehlakaniphile esazi ukuthi ukuze bathunjelwe lapha eGibhithe ingoba abantu baseGibhithe uNkulunkulu wayebanikeza ukuhlakanipha. Wayefuna ukuthi umntwana wakhe abe nokuhlakanipha. Ngoba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uyathanda ukuthi abantwana bakhe azobasebenzisa babe nokuhlakanipha ngokwendlela kaNkulunkulu. Yikho uSolomon wathi mangaba enikeza ithuba lokuthi acela akuthandayo, wathi ucela ukuhlakanipha ngoba ngeke akwazi ukuphatha abantu bakaNkulunkulu ngokwendlela yakhe. uNkulunkulu ufuna ukuthi abantwana bakhe abaphe ukuhlakanipha. Uyazi uthe inkosi yakhona eGibhithe isenze uhlelo lokuthi makubulawe abantwana. uNkulunkulu ehlakaniphile kunakho konke kuyena odala ukuhlakanipha, wenza ukuthi yona leyo nkosi kube yona ezokhulisa uMose. Uyabona labantu abakuhlaselayo, yibona impela uNkulunkulu azobasebenzisa ekufezeni leli phupho olinikezwe uNkulunkulu wena. Njengalokhu uNkulunkulu inhloso yakhe kwakuwukuthi uMose makafunde lokhu kuhlakanipha. Abe nendlela azoyifunda ukuze akwazi ukuthi abantu baphathwa kanjani. Yikho uNkulunkulu wamenza ukuthi uMose akhulele ebukhosini. Ukuze aqonde ukuthi yiphi indlela yokuphatha abantu baholwa kanjani, ngoba umuntu oyinkosi usuke ephethe abantu, usuke ehola abantu. Manje bekumele abe nolowo mqondo ukuthi abantu baholwa kanjani. Angavele athathe umuntu olapha. Kodwa inkinga kaNkulunkulu ukuthi futhi akamsebenzisi umuntu ophakeme. Akakwazi ukusebenzisa umuntu olapha ophezulu. uMose kwabiza ukuthi ke esekhulele lapho ebukhosini, size sithi isiZulu noma isintu lugotshwa liseva noma lisencane la ukwazi ukuligoba khona, ngoba mase likhulile ngeke ukwazi ukuligoba. uNkulunkulu wenza ukuthi makakhule afunde lezi zinto, kodwa futhi kufanele aqala thobe before uNkulunkulu akwazi ukuthi amsebenzise. Mhlawumbe uhlupheka kanjena nje ingenxa yokuthi uNkulunkulu usakuthobisa ngaphambi kokuthi akusebenzise, ngoba ngeke akusebenzise usehlazo nje. Yabona kulesi simo sekusona wena ngokwakho uzibona usufanele ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu niyabonde usehlaza lo muntu, uzophakama lo muntu. Kanti uNkulunkulu lithi iBhayibheli umelene nabazidlayo, akafuni ukuphambana necebo lakhe, akafuni ukuthi azithole esemelana nawe.
yikho-ke ededela le nhlupheko engaka uhlupheko uze uzibone ukuthi hayibo uyazi mina bonke abantu baphumelela ngapha nangapha bonke abantu bayafakaza ngapha nangapha ukuthi mina uNkulunkulu usengenzela ukuthi nokuthi ngithi ngiyeza nangale ndlela abathi benze ngayo bona hayi yami impumelelo ayiveli hayi okwami nje kuyindawo uthule ukuthi futhi kunalokho kuvele kube ngathi kuyangiba wesi ngoba uMose wathi esuka lapho wabebaleka ngoba wazama ukuthi eselazi iphupho lakhe wazama ukwenza umsebenzi wakhe washo ukuthi akakafika isikhathi kwasho ukuthi akakathotshiswa kwambiza ukuthi makabaleke aze ayohlala ekhweni lakhe ashiswe ilanga afunde futhi another 40 years ukwelusa izimvu so wafunda ukuhlala ebukhosini ukuphatha kwabantu for 40 years waphinde wafunda futhi ukwalusa izimvu ngoba abantwana bakaNkulunkulu babizwa ngezimvu bayizimvu for another 40 years so wayithola itraining yakhe uMose nawe mntwana kaNkulunkulu ukutraining njengokuhlupheka nje ungakhathazeki ukuthi yini mina izinto zingihlupha kangaka inkinga yakho ukuthi ukutraining abantu abakutraining basebenza kanzima kunoma umuntu esesempini yabona labantu abashaya isibhakela baspenda ama-hour amaningi bekutraining beshaya izinto lezi ezokutrain abantu besibhakela for hours and hours and days kodwa lo muntu uzoyolwa nje impe yodwa mhlambe nga1 hour noma 45 minutes noma 30 minutes kuphela impi azoyoyilwa lapha incane kunesikhathi aspendayo ku-training noMose waspenda 80 years ku-training abantwana bakwa-Israyeli wabahola for 40 years kuphela so isikhathi se-training kwesinye isikhathi sikhulu kunesikhathi sokuthi ube sendaweni la kufanele ngaba kade uyitrain ukuthi ube kuyona nanibala-ke uNkulunkulu wagcina semsebenzisile uMose kodwa kwaqala ekuthaneni kubulawa abantwana kwenzeke lento ngoba angazi ukuthi isitha siqonda kanjani kodwa uma ubheka incwadi kaJobe kuyenzeka kube nomhlangano ezulwini noSathana bekhona angazi noma mhlawumbe makunomhlangano ngawe uSathana usuke khona yini abese yaqonda isipho sakhe ukuthi lo muntu uzoba inkinga kini uNkulunkulu ezinye izinto akayifihli kuSathana ngoba mhlawumbe ufuna khona lokho ukuthi uNkulunkulu asebenzise yena uSathana ukuthi atraine wena nasenkosini uJesu kwenzeka into efanayo mayizofika inkosi uJesu kwafa abantwana ngoba kwasecacile ukuthi ukhona ozolwa nombuso kaSathana mntwana kaNkulunkulu uyayidinga itraining inkosi uJesu yasebenza nearly 3 years kodwa yaphila more than 30 years emhlabeni about 33 years iphila so isikhathi se-training siba sikhulu kunesikhathi sokwenza umsebenzi so ungakhathazeki ngenhlupheko obhekene nazo ungakhathazeki ngezilingo obhekene nazo ungakhathazeki ngalezi zifo zithola ukuthi angazi ukuthi ayipheli kwezi ezabanye ziyaphela kodwa kwena ayipheli useku-training mntwana kaNkulunkulu vumela uNkulunkulu ukuthi asebenzise ingelosi kaSathane ukuthi akuthobise akutraine ukuze ungabi nakho ukuzidla masowenza umsebenzi kaNkulunkulu yabona ngesikhathi usungasanawo amandla usubona nawe ukuthi sekuphele konke ayikho into engisangayenza manje lapho uNkulunkulu esezokusebenzisa khona ilapho uNkulunkulu esekufuna khona ukuthi yabona ke manje usibanibani sekuzomsebenzisa ngale ndlela engithanda ngayo ngoba usethambile usemabotoboto manje akasenayo mina manje akaseyona lento ukuthi manje yena uyazazi ukuthi ubani akasenakho ukuthi manje mina ngwakwasibanibani mina indaba yesibongo siphelile manje usezibona ukuthi hey angiyilutho kwenzeka kanjalo kuJosepha ke sebemenzele uzungu lokuthi makafe ukuze kwenzekaleni uqedwe leli phupho analo nawe uSathane ukwenzela uzungu lokuthi yifa kodwa ngiyaqinisekisa namhlanje ukuthi ngeke ufe uma ngabe uphethe icebo likaNkulunkulu ngaphandle ma usuka kuNkulunkulu ngoba leli cebo liphethwe nguNkulunkulu aliphethwe nguwe enye into engizokucebisa yona mntwana kaNkulunkulu
engiyaziyo empilweni yami ukuthi uNkulunkulu mayinecebo ngawe isitha silwa nawe. Ungazami ngamandla akho ukungenelela ecebeni likaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uzothesuka abeqhela kuleyo nkozama ukuyilwa, ngoba lempi ofaka kuyona uyifakwa uNkulunkulu, awuzifakanga wena. Musa ukugxambukela eplanini kaNkulunkulu. Dedela uNkulunkulu neplani yakhe, ungazami ukuzilwela, ungazami ukuzonda izitha zakho. Yithi inkosi uJesu uthi thandani izitha zenu, ungalwi nezitha zakho, ngoba izitha zakho yizona ngqo ezizokwenza ukuthi iplani kaNkulunkulu ifezeke ngempilo yakho. Kodwa molwa nazo uzodala ukuthi le plani ingafezeki, ngoba izona lezi zitha zakho ezizoqhuba le plani, izona lezi zitha zakho ezizofeza le plani, izona le inhlupheko ezizofeza le plani. uJosefa ume ngabe 1 akazibikanga izimpi ezenziwa ngabafowabo uyise, mhlambe ngaba akathandwanga nguyise. Uma uJosefa ubethandwanga nguyise, abafowabo cishe bebengeke bamzonde. Uma uJosefa ubengadayiswanga adayiselwe eGibhithe, iplan kaNkulunkulu vele kwakuwukuthi inzalo kaAbrahama izoya eGibhithe for 400 years. So iplan kaNkulunkulu bengeke ifezeke uma ubengadayiswanga ngabafowabo. Wadayiswa ngabafowabo, wafika eGibhithe, wathengwa isikhulu senkosi yaseGibhithe uFaro uPotifa. Uma esethengiwe, ekuhlaleni kwakhe lapha lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayenaye, and uNkulunkulu mayenawe ubusisa umsebenzi wezandla zakho. Siyakuthola lokho kuDeuteronomy 28 verse 8. Ngamanye amazwi ivila alibusiswa, ngoba uNkulunkulu ubusisa umsebenzi owenziwe izandla zakho. Ngamanye amazwi uNkulunkulu noma ngabe uyathanda ukukubusisa, usukwenze kahle konke, kodwa uma uyivila uyoyithola ungabusiseki. Esebenza ke lapho uJosefa, uNkulunkulu wabusisa umsebenzi wezandla zakhe. uPotifa wabona hey, yonke into ethintayo lo mfana iyaphumelela inesibusiso sikaNkulunkulu. uPotifa wabona uNkulunkulu kulo mfana ohluphekile, ebekumele ngabe uyisigqila, uthengwe njengesigqila, kodwa kwagcina kuthiwa yabona kuleli khaya wena manje osuphethe, yabona mina Potifa ngizokwazi ukuthi ngiyokwenza umsebenzi wenkosi ngingakhathazeki ngokuthi khamba kanjani ekhaya. Kodwa manje umntwana kaNkulunkulu uyalingwa, akalingwa ngeinhlupheko kuphela, kodwa ulingwa nangezinto eziyinjabulo yalelizwe, nezinto ezithandwa kakhulu kulelizwe. Umntwana kaNkulunkulu uyalingwa ngazo. Ulingwa ke ngumkaPotifa ke manje. UmkaPotifa ubona igeza lensizwa, umuntu othandekayo, futhi ngoba unikezwe yonke indawo, okuwukuthi ayikho indlu noma ikamela bengekangene kulona uJosefa. Mhlawumbe ubengena ngisho na kubedroom yabo ngenxa ukuthi wayesazi uPotifa ukuthi hey, uJosefa lo indlela abusiseke ngayo manje kwangena nasekameleni lami kuzobuseka nezinto ezisekameleni. Kodwa manje umkakhe wambuka ngelinyiso, ngoba uSathane uyagibela naye abantu bakhe. UmkaPotifa waba yihashi likaSathane, wagitshelwa uSathane, kanti uJosefa ukhethiwe ukuthi uNkulunkulu abhidlize ihashi nenkweli yakhe. Nembala wamlinga wathi hey, lala nami, wavele wamqonda nje. Akangabe eshona ngapha nangapha mhlambe ezama ukuthi amkhombise indlela amfuna, hayi wavele wamqonda nje wathi lala nami. uJosefa wathi ngeke ngikwazi ukona kuNkulunkulu
ngoba lento ngiyayazi ukuthi isono. Into engibambile uNkulunkulu ukuthi ngiyazazi ngihamba noNkulunkulu. Angibanjiwe ukuthi abazalwane bami bakhona la. Angibanjiwe ukuthi ngibonwa ubani. Ngibanjwe ukuthi uNkulunkulu ohlala kimi uyena ongibonayo. Manje ngenxa loNkulunkulu ohlala kimi ngeke ngikwazi ukulala wena mkaPotifa. Wamncenga izinsuku ngeinsuku emncenga. Ngoba isitha siyamncenga umuntu. Yabona abantu besifazane ngoba bona banenkinga yendlebe basenkingeni enkulu ngoba izinsizwa ziyamncenga lo wesifazane azabona kusho ukuthi uyangithanda lo muntu. Bese kuze kwaphela iminyaka engifuna. Nalabo abanye abake bafika ngabavuma hayi ilokhuza mhlawumbe abanye bengisathi ngisazomvuma washesha wa give up. Kodwa lo ayaka give up lona. Uselokho engicengile nje kusho ukuthi uyangithanda ngempela. Kanti hayi uthunywe uSathane. Ukuthi akahlale nje kuwena. Ngoba uSathane khona lento ayibonayo. Ngoba efuna ukukudukisa. uJosefa wama. Wathi ngeke ngikwenze. Kwaze kwathi ngolunye usuku nezingceku zalomuzi abantu balomuzi bengekho bonke kungekho umuntu bephumele ngaphandle bonke. Wabona umkaPotifa ukuthi engalithola ithuba namhlanje bonke abekho ke namhlanje. Mhlawumbe uJosefa kungenzeka ukuthi besaba laba bantu. Kanti no bengasabi bantu besaba uNkulunkulu uJosefa. Futhi wamtshela umkaPotifa yena usaba uNkulunkulu. Uyamsaba uNkulunkulu ukuthi ungoni phambi kaNkulunkulu. Noma usaba ube ukuthi umuntu wena ubonwa ubani. Uyabona impilo kaJosefa mayisigqile lapha yana. Mhlambe ekuqaleni ufike ene-stress sokuthi akho bazali la. Akukho abafowethu la. Akekho umunye umuntu engakhala kuyena. Abanye abantu babe ne-stress benza izinto ezirong. Yikho uNkulunkulu engasivumeli ukuthi sikhathazeke. Yikho uNkulunkulu ethi umuntu mangaba ekhathazekile makakhuleke kusho lapha kuJakobe chapter 5 verse 17 noma 18. Uthi mangabe nje ukhathazekile uhluphekile udabukile enhlizweni yakho into ekumele uyenze khuleka. Kodwa abanye abantu mabedabukile omunye mayinemali yokuthenga imoto ngaze uyothenga imoto ethi uzama ukuyiduduza ngayo. Omunye ahambe kuma shopping center uthenga impahla ukuthi ufuna ukuzijabulisa ngayo. Kodwa lo muntu ungumntwana kaNkulunkulu. Omunye mhlambe bese ngasawabukela amasophi uzama ubukela amasophi ngoba nake efuna nje ukuthi aduduzeke. Omunye ahamba ohleba ayokhuluma nabangani bakhe ayosihlanganisa nabangani ngoba nake efuna ukududuzeka. Induduzo yakhe ivela kuphi? Ivela kuNkulunkulu noma cha? Mhlawumbe uJosefa naye wayezothi hayi ngenxa ukuthi ngidabukela inhliziyo yami ebuhlungu ake ngisiduduze ngayo umkaPotifa la. Ngenami ngisijabulise nje ngithole nje lokhu ukujabula nami noma ngabe kokwesikhathana. Ke ngijabulo nje kwesikhashana. No, ungakwenzi lokho. Ngoba uzolahlekelwa iphupho lakho, ulahlekelwe isibusiso sikaNkulunkulu. uJosefa wama kwaze kwathi umkaPotifa ebona ukuthi nangu uJosefa sebaleka seshiya nebhantshi lakhe waqamba amanga. Ngoba uSathane uhlale ezoqamba amanga njalo ngasonke isikhathi ungumqambe manga wasaqaleni. Bonke abakaSathane akwenzeki bangawaqamba amanga. Wawaqamba amanga umkaPotifa wathi hey lo muntu befuna ukuzongidlwengula. Wathi makufika indoda yakhe naye wayichazela ukuthi hey lo muntu befuna ukuzongidlwengula. Yathukuthela indoda yakhe njengayiphi indoda engeke ithukuthele kudlwengula umkayo. Hayi uPotifa ngimsoli kulokho ukuthi athukuthele. Angimsoli ukuthi umfakelene ejele uJosefa. Ngoba lento kwakumele ukuthi imthukuthelise. Futhi wayemethemba umkakhe ukuthi hayi uqinisile umkakhe akayenzanga interrogation akabange yobuza la kuJosefa ngoba vele bathi ngesizulu icala ngumphikwa. Waqonda nje ukuthi ayikho into engizoyibuza kulomfana. Usho ukuthi lo mfana uyisigangi. Wonile wangena nje jele straight asizolithetha icala lakhe. Ngoba mongumntwana kaNkulunkulu uyithola usejele lingathethwanga icala lakhe. Njengenkosi uJesu eyayithola emangalelwa iqanjelwa amanga yaze yabethelwa esiphambanweni ngobani
bekunecebo likaNkulunkulu kuyona. Makunecebo likaNkulunkulu uzoqanjelwa amanga, kuzokhulunywa kabi ngawe, uzozondwa, ungazuvalelwe ejele futhi. Ngento ongayenzanga nje ubhekwe ngokubende benyama ongayidlanga. Bambheka uJosefa wangena ejele, wahlala ejele. Uyazi uma bengangenanga ejele bengeke kwazeke ukuthi uJosefa kanti uyakwazi ukuchaza amaphupho. Wawachaza amaphupho ngoba ejele ayekulona wayesejele leli ekungena kulona izikhulu zenkosi. Izona ezisuke zezoni lenkosini wayengekho kulala amanye amajele akawonke wonke. Izikhulu lezenkosi lezimaziphupho amaphupho amabili ehlukahlukene wazichazela. Ngizama ukunqamulela indaba kwafika iphupho lenkosi yaphupha iphupho elayihlupha inkosi ngoba kaningi uNkulunkulu yasebenza ngamaphupho. Ekuphupheni kwayo inkosi kwadingeka umuntu ozolichaza iphupho ngoba manje ikhathazekile ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi izikhwebe ezizacile ezondile zidle inkulu nenkomo ezondile zidle inkulu, kwenzeka kanjani lokho? Understandeki lokho. Wabiza uJosefa. Engithi ke uma bengangenanga ejele uJosefa ubengeke akwazi ukuthi kuqondakale kwazeke ukuthi ukwazi ukuchaza amaphupho. Mayesechazile iphupho lenkosi wabekwa ke manje ngoba isikhulu. Ubengeke abekwe uma bengakhuphanga namaphupho noma ubengakwazanga ukuchaza amaphupho. Mayesebekiwe uNkulunkulu wenza indlala ukuthi ibe khona emhlabeni wonke ukuze uNkulunkulu afeze icebo lakhe. Leli ayenalo ngoJosefa elokuthi kuzoqala abafowabo bakhothame kuyena. Abakhothamanga yini? Babengathanda ukukhothama kodwa egcineni bakhothama. Ngiyakutshela mina labantu abakuhluphayo abathanda ukukhothama kuwena kodwa bazokhothama egcineni. Bazoguqa egcineni bona laba abakuzondayo. Wena nje hlala kuNkulunkulu ukuze icebo lakhe lingasuki kuwe ngoba leli phupho nalo livele enkosini lihlezi kuwena ngoba inkosi kuwena. Uma usuka kuNkulunkulu ngeke likwazi ukufezeka leli phupho lakho. Ngakho ke kuzokusiza ukuthi uhlale enkosini. Ngisho nobaba wakho wazi wakhala wathi wemfana wami uchaza ukuthi mina lo nonyoko sizokhothama kuwena. Hayi wamsola lisho kanjani iBhayibheli? Wamsola futhi nami ngangamsola njengobaba ukuthi hayi yabona ke leli phupho lakho bengicabanga ukuthi leli lokuqala liqhamuka enkosini kodwa leli angisali understand ukuthi liqhamuka kubani. Wena uzophatha mina ngikhothame kuwe ngikuzala ngiyokwenza kanjani ngoba kade ngishilo ekuqaleni ukuthi umuntu akafuni ukuphatha. Umuntu nje lo yohlala edlubulundela nje ufuna ukuthi makube uyena ophetheyo. Akuphathi makuwukuthi lo muntu akufanele amphathe ubukeleka phansi kuyena. Hayi loyo kuzolwa naye. Uzolwa nje nokuthi ngiphathelwa noSibanibani yini kungaphathi mina. Nabafowabo bakaDavide bazama ukulwa nalento wathi mayifika empini bathi akambe ununjalo nephakamisa ngoba sekhethiwe segcotshiwe. Ngisho noSawuli uSawuli eqaleni wamthanda uDavide, wanele wagcotshwa uDavide waba ngokhethiweyo kaNkulunkulu. Automatically uSawuli wazonda bani? uDavide. Ngiyakutshela mina uzozondwa nalabo bebekade bekuthanda ekuqaleni. Uzozondwa kufamily yakho, uzondwe indoda yakho, uzondwe unkosikazi wakho, uzondwe ngabantwana bakho, uzondwe ngabazali bakho bakushaye baze baxoshe bakukhiphe emzini wabo ungenalutho. Uzondelwani? Ukuthi wamukela inkosi uJesu, usuwamukela icebo likaNkulunkulu empilweni yakho.
ungazondwa ngisho nasebandleni lakho kulona, uzondwe emphakathini ukuthi uyathakatha, ubungazange uthakatha ungakazi uthakatha. Bakuzonde nje ngenxa ukuthi wena ungowecebo likaNkulunkulu. Ungamangali uma uzonga, izwe likuzonda. Uzonde uzuthi uyafesa emsebenzini uyayifuna umsebenzi ongayitholi. Umangale wena ukuthi ngoba nje angani wena uqualify kangcono kunalabo abantu. Ezakho izinto zingcono kunalezi zabo abantu futhi mhlawumbe ukwazi ukukhuluma kahle wena kunabo abantu. Kodwa still isimo sakhe asihambi kahle. Ngiyakhumbula emsebenzini qala bengibheka ngithi hayibo labantu labengisebenza nabo bahola kakhulu kunami kodwa mina ngiphefuma kangcono kunabo. Umsebenzi ungcono kunowabo kodwa bona bahola kangcono kunami, ngi-understand. Kuba njalo ke mawukhethiwe. Kunezinto ongeke uzi-understand ngoba ukhethiwe. Kunalezi zinto ezizokwenzeka ubone hayibo uma ngibheka mina ngokwami bekumele ngabe kunje kodwa njalo. Ngubani ukhethiwe? Jesu Kristu inkosi asithanda. Nkosi siyabonga izwi lakho elikhulula umuntu ezonweni, elikhulula umuntu egqileni, elenza umuntu ahlanjululwe, mayesehlanjululiwe abe ngumntwana wakho, abe isikhonzi sakho, aze Nkosi abe ngabadubi babantu, abe Nkosi isitsha esithandeka kuwe Nkosi nesisebenzisekayo. uNkulunkulu othona amandla sizwile ngempilo kaJosefa. Sizwile Nkosi ukuhlupheka kwakhe. Nokuthi Nkosi iphupho lakhe kwathatha iminyaka eminingi ukuze ligcine lifezeka. uNkulunkulu othona amandla sisize. Uyasho Nkosi uAsafi encwadini yaMahubo 73 uthi lapha kuverse 2 unyawo lwakhe lwacishe lwashelela ngenxa ukuthi ebona ababi ukuthi bayaphumelela. Athi Mahubo 37 masingakhathazeki ngempumelelo yababi ngoba Nkosi ezabe izinto zibukeka zihamba kahle. NoSathane Nkosi akabahlupha akabakhathazi ngoba vele ubagibele uyazi ukuthi bangabakhe. Ezabantu bezwe izinto ziyaphumelela zenzeka zibonakala zilula. Kodwa ezethu thina abantwana bakho umbusi walelizwe uyasilwisa. Ulwa kanye nathi sisize somandla ukuthi sinikele indlela zethu kuwe njengokwamaHubo 37. Singazikhathazi ngabantu ngoba masinyane bayakususwa phambi kwethu. Njengalokhu Nkosi masinyane uSawule wamsusa okwakuyena owayeyiva ehlupha uDavide. Usumgcobile uDavide kodwa ngoba uSawule ubengafuni ukuphathwa uDavide. Kodwa Nkosi kuyinto kuyimpilo yomuntu njengalokhu isitha safika ngomhlubuki engafuni ukuphathwa kanjalo nomuntu osesonweni akafuni ukuphathwa. Sisize Nkosi ukuthi samukele ukuphathwa yilabo bantu Nkosi bagcobile nobakhethile ukuthi basihole endleleni yakho basiphathe. Sisize Nkosi ukuthi singabi uhlupho, singabi ugibe empilweni zabaholi bethu. Silondoloze Nkosi yamakhosi usenze ukuthi siyenze intando yakho sisemhlabeni njengalokhu Nkosi yenziwa ezulwini. uNkulunkulu othengcwele senzele umusa nasemakhaya ukuthi sikwazi Nkosi ukubekezela noma sihlushwa noma sikhathazwa uNkulunkulu othengcwele noma sizingelwa noma sikhashelwe emajele noma sesibizwa ngamagama Nkosi amabi kuthiwa singabathakathi noma sesibizwa ngamadevil worship. Nkosi Jesu wena Nkosi bakuthuka. Nkosi Jesu bathi wena wenza imisebenzi yamandla ngoBhezebule. Bese wobani ke Nkosi thina ukuthi singahlushwa. Uthena Nkosi yamakhosi incebo enkulu kunenkosi yayo. Uma Nkosi Jesu wena bangaba Nkosi bakuthuka bese yobani thina. Bekumele Nkosi ukuthi silindele okubi kakhulu kunalokho Nkosi okwehlela. Siyabonga ke Nkosi ukuthi as much as izilingo zisehlela uyakwazi Nkosi ukusebenzisa Nkosi ngendlela othanda ngayo ngoba uthena Nkosi thina sokwenza imisebenzi emikhulu kunaleyo oyenzile. uNkulunkulu uthona amandla ngoba Nkosi intando yakho uma wena uhlosile uthi yenzeke
akusho ukuthi inkosi abantu ngoba bemelene nathi izoma, kodwa icebo lakho Nkosi lifezeka ngazo lezo zinto ezimbi ezisehlelayo Nkosi. Njengalokho Nkosi babazingela nabaprofeti abasandulelayo, kanjalo nathi Nkosi siyakuhlushwa sibe usizi emhlabeni. Lisho kanjalo izwi lakho. Ilokho konke Nkosi esikulindele ukuthi kungasehlela nanoma yini, futhi Nkosi sesikubonile kusenzekela Nkosi ukuthi sihlushwa ngisho nasemndenini yethu. Uze washo ke Nkosi Jesu kuMateyu 10 Nkosi yamakhosi wathi izitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Siyamukela ke Nkosi nenhlupheko ezisehlelayo. Sithi Nkosi mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Nabahluphi bethu Nkosi siyacela ubenzele umusa, ubathethelele uNkulunkulu othona amandla. Uma kukuhle kuwe Nkosi ubakhanyisela indlela yokuphila okungaphakade, njengalokhu Nkosi uSawule umFarisi wamkhanyisela indlela. Sisize ke Nkosi nasemakhaya ukuthi Nkosi sibe ukukhanya ngobuthena. Thina singukukhanya ezweni, singukukhanya kwezwe. Wathi Nkosi akekho umuntu osokhela isibani bese asibeke ngaphansi kwetafula, kodwa Nkosi usibeke ngaphezulu kwetafula ukuze sibakhanyisele bonke. Hleze Nkosi yikho abantu bezwe nabasizondayo uSathane esheshe azi naye ukuthi sikhethiwe, ngoba usibekile ukuthi sibe sibani, wasibeka phezulu kwetafula ukuthi sibakhanyisele bonke. Thena ke Nkosi umuzo wakhe entabeni ungesitheke. Ngisho noSathane uyabona umuzo wakhe entabeni, ngisho noSathane uyabona somandla ukuthi usikhethile. Sisizeke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi singadangali ekhethweni kwethu Nkosi. Sisize ukuthi sibambisise Nkosi ukukhethwa kwethu, siqinisekise Nkosi ukukhethwa kwethu nokubizwa kwethu, ngoba sisibizanga thina Nkosi kodwa sibizwe nguwe. Senzele umusa ke somandla ubusise lona lo phakathi kwethu, ilona lo Nkosi yakulizwa izwi lakho. Mqinise Nkosi umphamandla endleleni yakhe Nkosi yakulomhlaba, endleleni yenhlupheko Nkosi nosiza abhekene nalo. Ngiyakhuleka Nkosi yamakhosi ubusise Nkosi imndeni yethu, uyigcine ilondoloze esandleni sakho somusa. Sicela egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.